ahlone phakathi amalungu eqembu lamaskandi UShwi NoMtekhala ngokuhambela imiklomelo ezindondo kuma-South African Music Awards okungama-SAMA njengoba liqoke emikhakheni emibili kuwona. Ngenza ukuthi ngibingelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili ngezakathi-ke lami igama engiveza ukuthi wakho malo bathi ilasipho namagumede manje usemusha la ekhaya ngizocela enze sure ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare okukhulu kunakho konke. Iqembu liqoke nge-album esihloko esithi wangikhulisa mama kwiJuyo or Group of the Year nakwi-Best Maskandi Album. Ngokwezihlelo ezamasama wonke amaciko asuke eqoke emiklomeleni ayamenywa ukuba bekhona emcimbini ukuthintwa abeyimenenje eqembu Bongani Manyathi uthe UShwi NoMtekhala ngeke balibhade kumasama akekho ozoya kumasama. Lokho ngikusho ngoba sokuneminyaka iqembu lingaye emiklomeleni yezindodo ngeke eliqale manje ukuhambela lolu hlobo lomcimbi selihlukene njengoba iqembu lihlakazekile konke kusezandleni ze-Universal Music ukuthi lande indondo uma kungukuthi liyawina. Sokuyiyona ke i-Universal Music ezodlulisela eqenjini uma ilandile futhi engicabanga nokuthi amasama baxhumana naye njengoba awaxhumani neqembu ngokuqhubeka lapha ngokuqokwa kwalo. Kusho lapha umfoka Manyathi uBongani UShwi akathandanga ukuphawula ngokuqokwa kwabo. UMtekhala uthe yena uzoya kumasama mina ngizoya kumasama ekhona ngizobekiswa ukuthi kunegama lami elivele kule miklomela. Lwazi ke engomfowethu UShwi ukuthi yena uzoya yini noma cha vele asixoxe lutho naye uma kungukuthi uyaya sesiyoficana khona ngoba akunazinhlelo zokuthi siya naye. Kusho lapha noMtekhala kubuza uManyathi ukuthi khona inhlasi yeqembu lokuthi iqembu lizobe libumbane na. Kusekusha kakhulu ukuthi ungakhulunywa ngalezo ndaba. uComfort enkosi HM Entertainment okuyinkampani ebheke ezokuxhumana kumasama uthi baxhumana nezikampani ezisuke ziphethe amaciko aqoke emiklomeleni uma kungukuthi umculo uzimele esixhumana naye uqobo ngayo yonke imininingwane ukuhlela ukuthi aze emcimbini uma ngaphansi kwenkampani enkulu njenge-Universal sixhumana nayo ukuze iyona ezokwazisa yena ngakho konke ukuthinta umculo wayo. Kusho Nkosi we-HM Entertainment okuyona ebhekele amasama babafethu ezinjalo indaba ethinta laphana iqembu UShwi NoMtekhala. Kuyindida ke lokhu asazi ukuthi kuzokwenzakalani njengoba ebaqokile lapha emikhakheni emibili kwi-Best Maskandi Album neJuyo Group of the Year. Ngaza kwethu mhlawumbe wena ngakuthini okwakho ukubona ukuthi kuzokwenzakalani esokhumbule ukuthi UShwi NoMtekhala esokunesikhathi impela siphumela indaba zokuthi abaseyona ingxenye yoShwi NoMtekhala abasezukusebenzisana kodwa ke nakho ukuthinta lapha ukuthi kumele babombane baqokiwe emikhakheni emibili kumasama. Mhlawumbe ngingakuthini mhlawumbe ongakusho wena mhlawumbe ubona bazoya bafike bahlangana mhlawumbe ukuthi kuyenzeka bawina leyo ndondo leyo okanye mhlawumbe nje uMtekhala ekubalulile ukuthi yena uzobe engxenye ngoba kunegama lakhe mhlawumbe bazohlangana khona ngapha ahlangana lapha ku comment sections ke sidingide lolu daba. Ngaze ukuthi akuzona indaba engilethe namhlanje kwezisenkezweni. Ungakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Nibe usuku lumnandi ngithanda kakhulu.